Ngani zakwethu sanibona okankomgodola umfana udaba-ke niyalwazi yiwo kumgulukudu lona uwubonayo okuthusa uphinde wabanjwa futhi obanjwe laphaya eDenny Dalton kuseDenny Dalton ehostel la katholakale khona. Sibonge nje kwinyanga ubani umnotho xaba ngathi kulapho nje sibonga kakhulu inyanga ezineqiniso ezingagijimisa imali phambili. Umuntu memoshile esheshe ehlaba umkhosi ebiza amaphoyisa, siyathokoza kakhulu. Amaphoyisa ke siyacela ukuthi eke buyele unembeza, akusulokhu kuthiwa weqile lo muntu, asisuxhashazwa ngalendlela, asisuxhashazwa Nkosi yami, siyacela. Ebese ke ngithi lapha ya ebizimali othisha bakhona ngibabonile nje iningi labo ukuthi bebesilwisa ngalesikhathi silapha. Ngizonitshela indaba zenu nabothisha basebizimali, ngiyanitshela ngoba nginazi one by one izinto enizenza lapho nezingane. Angifuni nje ukuthi nilokhu niphapha. Nginibonile niphapha ngwani nivikela ukuthi kungahambi amakhosikazi enu ngoba izingane senazenza amakhosikazi. Ngizonihlaza nje phambi komphakathi nginitshela indaba zenu. Zimi ifundongoye. Yanitshela. Iyekeni lento eniyenzayo. Akekho engingazi ukuthi wenzani nini nobani lapha enganeni. Ngizonihlaza nje nikhipha ingqino kaMasikhakhane evova utshwala ngephenti ngoba niyaphapha. Gulukudu lo.